ngithanda samthanda umjive. Yeah. Umjive ungenaphi bakithi still ngiyenza isikhathi sakho Ngisemjiveni. mara ngiyabuya musa Wait, uthi umjive wenzani? Uthanda umjive uTali. So ubezohamba yojive ngikhala ingane ngiyi1. mara baby uyazi ukuthi sometimes kumele uimprovise angeke ngikushiye and uyazi angihambi for the whole night azithi 11 ngiyabuya musa Uyabuya vele endlini uhlezi ukwenza lokho. mara no ustressa ngani beka manje mina sengislima manje ngithi ngiyakuthemba ngabe ngafanga nenamba yakho kwenzakalani vele Ngabe ngishilo ukuthi ngifuna hayi mina ngisakufuni straight ngizothola omunye ngicela ungakwenzi lokho. hayi cela uvele ungiblock udelete nenamba yami yabona le cherry le iza ngikaka le manje ngisathola imali ende ngitshelile ukuthi lo muntu lo sine 2 years thandana angazi kwenzakalani So ngumthemba. neke kuthemba mina ngisakuthembi nakusakuthemba na akusabona reason yeah Ngizofika kwakho futhi angikho ngiyahamba ngiyekhaya ngiyevenda come on. maybe ngizositholela ivende le right ngoba wena hayi hayi Ukhona nemvenda. nginama ex amavenda no kwenzakalani Kulo shedding. Uyazi phela ngikholwa njengami. hayi yazi ayifuni cherry ngifuna ukugaya yena yabona ngathi uzongikulisa lo muntu lo Like right. hayi Samiyeka ne? yeah sharp ngikhathi sharp hey Okay, wajala nomvenda. Kunjani ukujala nomvenda? ivende at alijoli kakhulu alukuchitile utshela ivare bheka manje sengithola ukuthi Amakhaya parase gula ke I doubt ayafana.